Ukhona umbulali weqiniso, uyaphila ngaphandle, udlanhlamvana uqedele waqala. Ukhona ufakazi, uyena umufi losevale amehlo selele phansi. Bula Mngoma, tshela abantu iqiniso, konakala manje. Ngamthola esezowavala amehlo, ngathi ngiyamsiza, umphakathi wafika seyovalile, wathi yimina engambulala. Ngiboshiwe sejele, ngikhala isikanani nalo mbhede emncane, ngifana nesiguli sasesibhedlela. Abafowethu bayangena baphuma, ngibabuza indlela zingaki la ngaphandle. Omunye umfethu ungitshela zishumi ekubeni ngayishiya zimbili. Lesigwebo sincane kodwa engathi ngithola udilikajele. Ukhona umbulali weqiniso, uyaphila la ngaphandle, udlanhlamvana uqedele waqala. Bula Mngoma, konakala manje, tshela abantu iqiniso. Umphakathi ubhala incwadi ngaphandle, uyiletha ngaphakathi esitokisini. Mbongi yasemakhaya 2K Maluti, sixolele. Seliningi igazi elichithekile ngaphandle, tshela inkabi zakho zime kancane. Umfana kamakhelwane belithanda isonto, belikhole, bengahlukani nebhayibheli lakhe. Kodwa izolo utholakala esigangeni egobhoza igazi, egwaziwe manxebanxeba. Okubuhlungu nawe 2K uyaliphika icala, sase solibeka kubani? Ngase ngiphendula ngithi, ningixoleleni, akumina engambulala, ngamthola esazowavala amehlo. Wafika umphakathi sewafalile, kwathiwa imina ngimbulele. Ukhona umbulali weqiniso, uyaphila la ngaphandle, udlanhlamfana uqedele waqala. Bula Mngoma, tshela abantu iqiniso, konakala manje. U2K imbongi yasemakhaya.